Akuvama umusa kwami ibusiso Pastor Ndlo obuya chaza amaphupho. Inamba yami ngiyoyisebenzisa kuphela ngoba ungumlandeli we-channel. Kushuthi uma uwumlandeli umuntu obuka amavidiyo nsuku zonke ngedatha lakho noma nge-Wi-Fi yakho, kodwa awunawo amandla okucontribute bese ucontribute ngokuthi ubheka amavidiyo or uzongifonela ngoba uyi-member. That means you are contributing to the channel njalo ngenyanga. 3, kungenzeka you are not a member, awuyena nomlandeli kangako ngoba awunaso isikhathi umuntu obhizi osebenzayo. Uyacontributor-ke wena mhlawumbe ngokuncane nje ufake upost ezivisually. So yilabo abantu abathathe ngilento bengifonele, it's a member, umlandeli obuka amavidiyo, umuntu ocontributor to the channel kuphela. So ngo-9 ka-5 ntambama direct call akangu-WhatsApp okuqondile sibeke uphupho. Uma kube nombukeli uthi uphuphele bemkhombisa amanzi. So uma ukhonjiswa amanzi, it's when you are being shown water. Manje akacacisa ukuthi bamkhombisa amanzi emfuleni noma bamkhombisa amanzi empophomeni noma bamkhombisa amanzi ebhakedeni or endishini. So nake singakusho 1, ngokuqondile uma uphupha umuntu kuwuphawu lokuthi ekukhombisa amanzi. Lokhu kusho ukuthi kungenza uzokuba nenhlanhla, uphinde ubusiswe ngenhlalakahle nempilo enhle futhi ende enokuthula. Amahubo 23:2 uyangelalisa emadlelweni aluhlaza, uyangisa esemanzini okuphumula. Isambulo 22:1 wayesekhombisa esengikhombisa umfula wamanzi okuphila ecwebezela esihlalweni sikaNkulunkulu nesewundlu. 2, ngokwesintu-ke uma kwenzeka uphupha umuntu kuwuphawu lokuthi ekhombisa amanzi. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kudingeka ugeze, uzihlambulule, ungaba amathunzi noma ichitho, okanye nje uhlambulule izidalwa zakho ezingcolile. La manzi okhonjiswa wona kuyobe yiwona oyowasebenzisa. Uma kube ungamanzi empopho uyothi iyona nje uyoyihlambulula uphembe uphumeni. Uma kuthi bekuyisizibha uyayisizibeni, uma kuthi bekungamanzi olwandle uyolwandle, njalo njalo. 3, ngokwenkolo uma kungenzeka uphupha umuntu kuwuphawu lokuthi ekukhombisa amanzi. Lokhu kusho kungenzeka ingelosi kaNkulunkulu ifika kuwe ngoba izokukhuthaza ukuthi wena kudingeka ube umuntu ophendukayo, wamukela insindiso, ulahle izolo namanyala, ube suyazingcwelisa ngokuthi ubhabhadiswe. Petro kuqala chapter 3:21 ngawo amanzi elisindiswa ngawo manje nani ngokumfanekiso okungukuthi-ke ngombhabhadiso, kungesiko ukususa insila yenyama, kepha ukucela kuNkulunkulu unembezo omuhle ngokuvuka kaJesu Kristu. uJohane 3:5 waphendula uJesu wathi-ke ngiqinisile ngithi kini okuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene ebusweni bukaNkulunkulu. Kanti kukaJohane 4:13 waphendula uJesu wathi kuye, lowo naloyo ophuza lawo manzi akayi kubuya ome. Siyabonga. Besibheka la umuntu omekhombisa amanzi. Ngabe ngoba uzophumelela ube nenhlanhla empilweni, noma kudinga inhlambululo, noma kumele usindiswe, ubhabhadiswe.